Njengoba sasihleli nje Mzumbe, njengoba sasihleli kuyafana. Ah no, ngiyajabula. Hayi, nathi siyababongela bandla abantu abakho ngokubatholela ekhaya. Awu. Shibas, ngiyabonga ukuthi uyabonga. Phela ngangikhathazekile kakhulu. Khathazwa yini? Ngicabanga ukuthi nje lento engiyenzile akekho umuntu oyibonayo. Hayi, siyababongela phela into uma yenza ngithi Cha, sifake nawe. Wenzela izinga phela mina ngibakhathile. Angithi Sifake-ke. mina ngunini mina Okay. permanent. Okay. Inkinga ngiyilona no permanent. Cha, sifake. Oh, okay. Wena ukhethile umuzi, can you imagine that? But mase ubonga ufuna ukuzikhipha wena. Usho ukuthi akusho lutho noma uhlala khona. Ilento yokuthi isenzo sami kufanele njalo sihlale sireduce into nothing. Can you imagine umuntu uyazi exclude kodwa uyafuna uku-include. Manje uphekeni? Amadumbe nobhatata nomleqo nemfino. Nazo-ke. Yeah. Hayi, ukuthi ngizodla kamnandi. Nawe kulo Ngikhona. Sho ngoba phela angikazi ukuthi awuzi lana mina. Yabona njengoba ngingene ngalowa mnyango, ngangena manje ebusuku. Ingoba ngiza kwami. Okay. Oh, uza kwakho kodwa akulona ilanga lokuthi uze kumina. Okay, hayi. Usilala uzobulala.